Sithandwa sami. Sithandwa sami kwenzakalani? Ehlisa umoya uphefumula ungitshele kwenzakaleni ngaphakathi. Kungaba yini enye? Akekho nje umuntu onendaba nami akekho. Ungayisho kanjani into enjalo? Ungani ungitshela lokho? Uye wathini kimi? Awushongo ukuthi uzokhipha uFrikade ejele awushongo. Into yenzile nje uyawangithatha wangisa kuyena. Mfina nje ngikwazi ukuyibekezelela mina lento. Ukuthi ngibone uVikrant esejela ngikwazi. Kodwa sithandwa sami, lalela uVikrant unamacala abucayi kabi abhekene nawo. Mina nalokho. Ngifuna ukuthi uVikrant aphume nje ejele kuphela. Ngicela ungilalele nje kanye ngiyacela. Angisafuni ukukhuluma. Lalela. Uma ngabe ungamkhiphi ejele. Ngeke ngiphinde ngikhulume nawe. Sariswati uzokungilalela nje kanye ngiyacela. Ulelu uyabusaba bomnyama. Uma ngabe ngemphazamise sebuyile. Ulelu usemzini wakhe ngithi kungani lokho ngimcabanga noma engekho la. Nakho thathani ukudla kumnandi ke lokho enginenzele khona. Ma, ireferatu ihamba phambili. Beka phansi, beka la. Oh, Uma iphume kahle kulokho ihlezi iphuma kabi kanti iyekele ungayidli. ma imnandi yona kodwa kulokho imnandi kakhulu. Akuvuna olimo lumnandi. Tata wethu, uswaqedile njalo amaladu. Boka nje udle kancane kanjani? Yini kanti? Usaqale nini manje ukuthanda amanandi nandi enziwe ekhaya? Kuhle. Shuthi lapha kaJahakidu bengathola inhlobo amaswidi lawa adlayo. Udiwali wakho oqala ngemva kokushada ngiyathemba ukuthi uhambe kahle ngithi. Manje ke sengizomosha impilo yakho ngiphethe ibhomu mina elikhulu. Musho ntanga wami. Yaze kunothola kanjani la endlini mengekho Lila? Makalila. Yena kanye. Saru. Saru. Kwenze njani? Kwenzakalani kanti? Bengingekho ekhaya ngekhathi nenza lo mcimbi kodwa akekho umuntu onendaba. Akekho umuntu ozihlophile ngibuza nje, akekho. Ngisacela niphume niyolinda ngaphandle. Sarswati, akukhona lokho okucabangayo. Ugogo ubuze ngawo wonke umuntu. Awuqondi kahle wena. Enjalo nje. Khohlwani nje. Nonke nena wenza umcimbi najabula ngithi. Ngifuna ukushawa umoya. Saraswati. Buka Saraswati. Ngiyabona ukuthi kokuzwisa ubuhlungu ukuthi ungahlangani noVikrant namhlanje. Ngiyaqonda futhi. Hadurga ayikho lento oyishoyo. Awusoze nje. Awusoze wayiqonda lento. Uyayiqonda mhlazana ubhuti wakho wabasejele. Ngaleso sikhathi uzobaza ubuhlungu bami.
Saru. Ngabe bakhona bakajahagida? Makashweta. Ula. Ngingabuya ngibe kuphi Sarojina ungitshele wena. Ngishiya indodakazi yami la ushada ngoba nginethemba. Njengoba wawungithembisile ukuthi uzomenzela ubulungiswa. Kodwa sitholweni ukuxhaphazeka nje. Auntie, uzokwenzani lapha? Nginguwe nje ngaba ngikhuluma umhlobo. Njengosisi wakhe bengithi uzomela ngaso sonke isikhathi. Kodwa nenza navele namxosha nje la. Awuthathanga nhlangothi lwakhe. Kumele ukuthi ubuze uShweta ngalokho angithi. Imani kancane. Akuselanga la ngizophendula imibuzo yenu, uyangizwa? Into esizele la sizofuna ubulungiswa ngezinto ezimbi enizenzile kimi. Uyangizwa? Auntie, Shweta, ngiyacela nehlisa umoya. Sizoyilungisa yonke lento le. Ngeke uShweta nimxhaphazile la ekhaya. Ngaphambi nje kokuthi athole ubulungiswa angeke aphuze ngisho amanzi kulomuzi. Umzuzu owodwa. Yini ngeke emthethweni? Ushweta nje ugwethe lamaphutha akhe. Uhlale la ekhaya wasiwaguqula umalokazana wami na wonke umuntu. Yebo kodwa ubani ongibeke lapho kuleyo ndawo? Uwena angithi? Ukube wena uzangiqambela manje ungithembisa umshado ongekho. Ngaba ngikhona namhlanje angizwa ukuthi ngithini. Okwenzekile kuShweta bekungekuhle neze. Kodwa into eyenzekile kulila noAbiram chaza ukuthi bengesile iphutha, he? Ngakho ke naye uShweta kumele ukuthi akhohle okudlulile. Ngithi ngithina aqhubeke nempilo. Indodakazi yami izoqala kanjani kabusha kanjalo nje? Sarojini lalela. Indodakazi yami ngayishiya lapho ukuthi ibe isibopho sakho ngomshado wayo. Kodwa buka nje into yenze kuye. Ngicela umbuke. Buka nje isimo indodakazi yami ekuso. Nihlukumezile la ekhaya. Benimenzisa yonke into yala ekhaya nimhlabalaza. Benimnika kodwa ukudla okukahle angitshela. Hawu. Lakshmi baqamba amanga. Umndeni kaJahagida awusoze waphatha abantu ngaleyo ndlela. Akekho noyedwa kwahlukumeza uShweta lana. Ima kancane wema. Basho noma yini abayithandayo nje lana. Buza bonke abantu la ukuthi mina bangishaya kangakanani ngempama la kulendlu. Shweta. Ngiyengathula ngoba benginethemba lokuthi ekugcineni kwakho konke lokho umuntu eje uzongishada kodwa kwenzeka konke lokho. Konke kuyakwenzeka nje ukuhlukunyezwa. Ngiyengakubekezelela konke lokho ngaphandle kokwesekwa ku-AJ. Into ebeyenza nje belokuthi uzongishada engithembisa umshado ongekho. Futhi ngisathembisa ukuthi uyozangishade. Kwanele Shweta. Usukhulume kakhulu manje. Dala sikulalela. Kodwa uma ngabe uqhubeka ukhuluma amanga ngendodana yami, angeke ngithule. Ayikahamba manga ingane yami. Wena namanga Sarojini, Ini? Usikhohlisile ngomshado ongamanga. Ngenxa yakho ke umshado ondodakazi yami uvela wahlahliswa nje kanjalo. Ngisho ungasenazo ke ibopho phezulu kwakhe, kodwa waqhubeka wamgcina la endlini. Manje ke ubani ozoshada intombazane efana naye? Ngenxa yakho ke impilo yendodakazi yami imoshakale yaphela. Hayi suka wena ungekele mabayekele. Angikutshelanga ma ukuthi noma singathina ngeke iwenze umehluko nje lutho. Ngoba bewoJahagida abanandaba nomunye umuntu banandaba nabo kuphela. Abakaze nje babe nendaba nempilo yami. Baye bangigcina nje la endlini ngoba befuna ukuthi isithunzi sabo sihlonishwe. Ungathi manje baye bangigcina la endlini bangihlalisa kanti banamanga. Hey wena Shweta kwenzakalani ngawe? Sikuvumela ukuthi uhlale la ngoba wena okubugcizelela kwenza lokho. Uma wakhe ngithi osithusile thina wasitshena ukuthi wena ungenzeka ukuthi uyilimazi. Manje usuzokhuluma lokho. Sonke isikhathi osihlale kule muzi awukazi uphathwe kabi nakanye. Awukazi uncisha ukudla futhi awukazi ulinyazwe. Musu uqamba amanga la. Futhi uAJ akaze akuphathe kahle nangelilodwa la. Uqeda ukuthini khona manje uAJ ukhona kutshele khona? Wena Slim.
Ungalokothi usho lutho uma ungenabo ubufakazi. Ungaba kanjani nesiqiniseko salokho? Manje nithini nangidinga ubufakazi? Nayi indodakazi yami iphilile lobo bufakazi. Lakshmi, usisi wakho usephenduka into engingayazi ke manje. Useqamela mangu AJ. Manje ke noma ngabe kwenzakalani kumele wena uyishade indodakazi yami. Ungaloko lokho soye emaphoyiseni. Umzuzu owodwa. I-blackmail yodwa phela lenzeka la. Angisoze ngayishada indodakazi yakho. Awukwazi ukuza la emzini wami uzongiqambela ngento engayenzanga. Uzokwenza ngizofonela amaphoyisa. Ngizowafonela mina ke mathupha. Cha AJ. Akudingekile nje ukuthi wenze lutho la. Buka njengoba nathi singanabo ubufakazi ukuthi sikhuluma iqiniso, nawo unabo ubufakazi ukuthi mina ngiqamba amanga, sobabili nje siyafana. Kodwa ngikhuluma iqiniso. Ayikho enye into engayenza ngaphandle kokuvula icala. Kulungile. Vele ngeke uzongilalela ngithi mina. Ma, uma ngabe uAJ engafuni ukungishada, angisiboni isidingo sokuthi ngiqhubeke ngiphile. Impilo yami simoshekile vele. Singuphi vele isidingo sokuthi ngiphile? Shweta. Yini ngawe? Yini oyenzayo? Lethana amanzi. Lethana amanzi anosawoti. Fonela i-ambulance. Shweta. Buza amanzi. Ikona kanye lokade ngikufuna AJ. Angizange ngize ngikwazi ukungishada. Kodwa ngizofela ezandleni zakho kungcono. Yini inkinga ngawe? Fonela udokotela kusheshe. Buza amanzi. I-ambulance, Shweta. Yasho wenzani phambi kalila kodwa? Uzotheni mangabe sibamba? Uxolo. Kodwa uLila akazange azasole lutho ngisi. Kwazi ba. Ngiyathemba ukuthi akabonanga lutho. Ha? Kodwa yena kanankinga. Ya. Lalela. Yash. Kumele ukuthi simtshele thina sobabili. Nginesiqiniseko sokuthi uma sikhuluma naye thina sobabili uzoseseka. Qinisile? Yazi uzwakala ngathi unolwazi lwayo yonke lento oyishoyo, yazi. Empeleni Yash. Bengifuna ukukutshela lokho enyangeni ezimbalo esedlule. Rivati khohlwa izolo. Sikholelwe namhlanje bese sicabanga ikusasa. Manje sizokwazi ukuyohlalela isiphuzo sekhofi sibabili. Ngicela siyikhiphe sami siyophuza ikhofi. Kulungile? Mana. Awe hlala ima lapho ungangithinta. Noma ngazama kanjani ukuyiziba lento kaVikrant Yash. Kodwa ngizokutshela kanjani? Shweta vuka wenzani kodwa mntanami? Shweta vuka vula amehlo. Ngenxa yakho konke lokhu. Uma kwenza kokuthela indodakazi yami angeke ngikuxolele ngiyakutshela. Kungenxa yakho ngoba ingane yami izama ukuyibulala nje. Wena wakwenza lento. Ukuphi? Ususendleleni? Ngicela usheshise manje. Shweta ngicela uvuke. Nginombuzo yazi. Yini? Ingabe ushada uhleze ephethe ibhodlela la chef ngasonke isikhathi? Saru. Uyasibona kodwa isimo yini inkinga yakho? Thula. Vuka wenzani ngempela? Vuka Shweta.
Anganginixolele nonke ngoba yini nenze lokho enganeni yami. Nimkhaphela umntanami. Nimosha impilo yakhe angeke nginixolele nonke. Ma, Lala phansi. Ingabo nesiyezi. Saraswati letha amanzi sheshe. Yebo. Amanzi. letha amanzi. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.